Okay, ake sibheke ukuthi iform uZ83 ugcwaliswa kanjani. uZ83 unama sections awu7, section A, B, C, D, E, F and G. Asiye ku section 1. Let's fill in section 1. The advertised post. All sections of these forms are compulsory. Okusho ukuthi mawugcwalisa in le form ungabikho isection oyishiyayo. Position for which you are applying. Okay, usuyabhala la ukuthi iyiphi position oyifunayo. For instance, if you want to be an admin clerk, you write admin clerk here. Size reference number. Bheka ukuthi ibhaliwe yini reference number kwi-advert ebese uyayibhala la, ubhale nje kahle e-center part nendawo. Size kwi-department where the position was advertised. Uma kwi-Department of Education usuyabhala education. Uma kwi-health uyabhala health. If you are offered the position, when can you start or how much notice must you serve with your current employer? Makuya ngokuthi khona usebenza khona, umthetho uthi fanele umazise umqashi wakho ukuthi usuyashiya kube ne-notice. Ulandela imithetho yasemsebenzini ukuthi i-notice ifanele uyenze kusasele insuku engakanani. Okay. Uma uya ngokuthi verse awuqashwe ndawo, kungaba i-date ebhaliwe ku-advert ukuthi uqalwa nini, or uvese ubhale ukuthi immediately, okusho ukuthi wena ungaqala noma yinini. Usuphelile njalo bani usection A okhuluma ngesikhala somsebenzi lesi ofuna ukuqashwa kuso. Size ku section B, i-personal information. Laphana siyabona kwabhalwa personal information, kwasebhalwa 1 okusho ukuthi footnote, khona efanele sikuthole ukuthi kusho ukuthini lapho. Right. So you can see makune number phezulu fanele ubheke ukuthi kusho ukuthini ngaphambi kokugcwalisa. Sibheke personal information, sesiya kuma notes here. All information will be treated with strictest confidentiality and will not be disclosed or used for any other purpose than to assess the sustainability of a person, except in so far as it may be required and permitted by law. Your personal details must correspond with the details in your ID or passport. Kuyagcizelelwa la ukuthi imininingwane oyilethayo kule form kufanele ilawulwe ngendlela yokuthi ingafinyeleli komunye umuntu obengahlosile ukuthi ifike kuye. Futhi okwesibili okubhalayo la, uma kube yilokho okubhalwe kuphi kwi-ID yakho, that is lo one lona ophezulu usho lokho. Usiyaqala-ke surname and full names. Ngicabanga ukuthi la
ufanele ulokhu sinekhala eyimbili, ungabheka ukuthi ungayisebenzisa kanjani. Uma uthanda ungabhala isibongo ekuqaleni, ebese amagama akaphelele uwabhale ngezansi, kodwa landela na ukuthi kuthiwa surname and full names, ungaqali ngamagama ugcine ngesibongo sengathi kuthiwe full names and surname. Sesiza kwi-date of birth. So la landela ukuthi la kubhala ukuthi DD, MM and YY, ochaza ukuthi la uzobhala i-date of birth, for instance 19 uma wazalwa mhla ka-19, uma u-July usuzothi 07, ma ku-year 2000 uzobhala in u-00, ma ku-1991 uzobhala u-91. Remember uma wayibe u-4 kusho ukuthi unyaka wenze njani, fanele ukuthi ubhala i-century and the year. So la you only write what the year, ungayibhali century because they say YY. Then sibe ne-ID number, make sure asibeke ikhala 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, okusho ukuthi awushiyi isikhala phakathi 1 kweyinamba ngoba ngezenele uma wenza kanjalo. So la kwi-passport asibheke bathini, passport number in the case of non-South Africans, kusho ukuthi la ama-notate asitshela ukuthi 2 i-passport ifunakala kulabo abangakibo abase-South Africa. So ngenxa yokuthi umthetho uthi asigcwalise yonke into, kungakuhle la ongenani uvese ukhombise ukuthi ukubonile lokhu. Ungabhala ubani ulokhuza u-N, umbhalela u-N bese uthi stroke A, okusho ukuthi not applicable, not applicable. Right now, let's come to race. Race is notes 3. Let's go to notes 3. This information is required to enable the department to comply with the Employment Equity Act 1998. Kusho ukuthi le information abayifunayo kuwena ukuthi race kungani ngempela belokhuza befuna ukwazi ukuthi ukuyiphi race. Cha, abukho ubuko obukhona lapho. Kunomthetho othi i-Equity Act ka-1998 ephoqayo ukuthi lolu lwazi malufunakale kuwena. Ake sibheke la i-African, i-white, i-colored, Indian, bese kuba u-other. So now esingakwenza la ukushaya la asibheke ukuthi siyathika noma senza u-X. La esibhekayo abasinikile ama-instructions, ngakho sogcina sesenza lokhu okuvame ukuthi kwenziwe ukuthi kube ubani u-X. Ngakho-ke u-X wethu imvamisa siye siwubhale nje ugcwale, umbhale nje u-X wakho abe mkhulu, abanye kuba ukhona to corner diagonal, ashaye ngerola ilokhuza ulayini usuke kuleli khona uze la, ebese usuka futhi kuleli khona uze kuleli khona esithini i-diagonal. Alright, uma uyi-African wenze kanjani. Ebese siza kwi-gender. Nakhona kungani kufanele ngempela ngisho ukuthi ungesilisa noma ungowesifazane. Sibheka u-notes 3. Uthi u-notes 3,
This information is required to enable the department to comply with the Employment Equity Act. Alright, kusafana nobani, no race u3, no gender u3, kulawula umthetho kuthiwa i-Employment Equity Act ka-1998. So la siyabona kubhaliwe female, male, kusho ukuthi leli side lonke ele-female leli lingapha no la uzobe usuyathikha ukuthi i-female noma i-male, nakhona sishaye u-x wethu corner to corner. Na uma uyi-female, uma uyi-male, ulayini wakho ngeroller straight here, diagonal or straight from here, ube cross enkulu ebonakalayo, udwebe ngeroller ukuze into yakho ibe yinhle. Then now we've got, do you have disability? Ngabe ukhubazekile ngandlela thile na? Uzenze njani? Uma kuyi-yes, wenze njani? Ushaya kanjalo ngeroller corner to corner, igcwale ino-X bar. Are you a South African citizen? Makunjalo uagcwalisa ku-yes. If no, what is your nationality? Alright, so lokho uphendula uma kuphela ufake uno ukuthi wena uyi-South African. Ngakho ushiye yini ngoba wena usubatshele ukuthi uyi-South African, ukuze ngabe sengathi khona ikhalo eyishiyayo. Kungcono ukhombisa ukuthi phela kuwena lokho lokhu aqondene nawo, ufake u-N ubusuthi stroke A. Do you have a valid work permit? Only if non-South African. Uchaza ukuthi unayo i-permit yokusebenza kuphi la e-South Africa. Okay, so ngoba wase-South Africa automatically unjani unayo vese ungene kubani kuyi-yes, noma wena ungadingi ukuthi uthole i-permit ngoba ungase-South Africa. Kodwa-ke manje uzokushiya la kuzobe sekukulahlekisela ngamaphuzu bese uthi yes kunokuthi ushiye. Have you been convicted or found guilty of a criminal offense including an admission of guilt? Usuke watholakala yini unecala lobugebengu noma watholakala wenze okuthile ongekuhle kwase kuthiwa khokha vuma ukuthi ulenzile icala ngokuthi ukhokhe imali ethile. Usuyasho-ke la ukuthi uma kunjalo ubhala la ukuthi uma kuya ngokuthi wawuntshontsha amazambane usho ukuthi-ke I stole potatoes. Do you have any pending criminal case against you? If yes, provide the details. Lisekhona yini icala? Ake sibheke lapha number 5 to 10. The executive authority shall consider the criminal records against the nature of the job functions in line with internal information security and disciplinary code. Okusho ukuthi la kulokhuza ku number 5 kuyobhekwa ubunjalo becala ukuthi wawenzeni futhi umsebenzi ozowenza uthini mayelana nomuntu owenze lawo macala. Okay, konke la kuno-4 khona kusebenza ubani notes 4. This information will only be taken into account if it is directly relates to the requirements of the position. Kushuthi konke lokho kuno-4 kuyonakelwa kuphela uma kuhambisana ne-position oyifunayo. Bese uthi, have you ever been dismissed for misconduct from the public service? Nakhona u-notes 4 okusho ukuthi kuya ngokuthi
does it relate to the requirements of the position, kuyahambisana neemfuno zomsebenzi. Wenza uphendula nje, say, have you been dismissed? You just say no. If yes, provide details. So let's see the notes. The applicant may submit additional information separately where the space provided is not sufficient. Lapho chaza ukuthi uma lokhu ku-aplya kuwena ukuthi weke waxoshwa kuphi kwa-public service, uzobusubhala wena ungasebenzi kuwena, khombisa la ukuthi apply kuwena, N/A in capital letters. Do you have any pending disciplinary case against you? Ngabe ikhona yini udaba oludinga ukuthi uqondiswe igwegwe ulona iyabo noma cha? If no, you say no. Then now, la ngezansi under details provide NA. Have you resigned from a recent job pending any disciplinary proceedings against you? Kukhona umsebenzi onjani resign kuwona kusenamacala ofanele wathetha semsebenzini, nakhona yes or no. Right. If no, ubhale NA here to show it's not applicable to you. Have you been discharged or retired from the public service on grounds of ill health or condition that you cannot be re-employed? Kuyakwenzeka yini ukuthi wakhishwa emsebenzini kahulumeni noma waphuma emsebenzini ngenxa yokuthi usuyaretire, ngenxa yokuthi awuphilile noma ngenxa yesimo esikhombisa ukuthi akufanele ubuye uqashwe. Alright, bawubheka lokhu njalo unote 4 uma kunjani, kuya ngokuthi kunomthelela kwiposition onjani oyifunayo. So shaya no. Are you conducting business with the state, or are you director of a public or private company conducting business with the state? If yes, provide details. Kungenzeka ukuthi ukhona owakufaka kwi-cooperative, warejistwa, uyavela kwisitifiketi se-cooperative noma inkampani. Le nkampani lena iyenza namathenda kuhulumeni, ngakho ngempela uma livela igama lakho kunoma yiphi i-registration certificate of a company, vuma la uthi yes. Uma kwenzeka ubona ukuthi ngempela ngeke ulahlekelwe yilutho, ungakuhle ukuthi masuqashiwe uvese uphume kuleyo company ukuze ungabi nenkinga. Sesithi no here, corner to corner, kuwo zonke ikhala zakho. In the event that you are employed in the public service, will you immediately relinquish such business interest? Ake ngithi-ke manje-ke usuyaqashwa kuphi la kwahulumeni, kanti wena unjani uyavela kwikhampani ethile ukuthi uyi-director noma uyi-manager, uzoqhubeka nokwenza lokho. Ngempela if uthi no, kufanele-ke uma usuqashiwe wenze njani, uresign kuleyo nkampani. Okay, please specify the total number of years of experience you have. Uke wasebenzani kwi-private sector, uke wasebenza yini endaweni emsebenzini kahulumeni. Uma kuke kwenzeka shona ukuthi kwi-private sector une-experience esineminyaka emingaki, ebese kuthi kwi-public sector iminyaka emingaki. Engicabanga ukuthi lokho kuzofakazelwa yini i-CV yakho uma akuvele i-CV yakho ukuthi unayo i-work experience. Ungalokhu ungabhali la ukuthi
uno-3 uno-3 years kodwa in i-CV yakho ayivezi ukuthi uke wasebenza, sekuyaphambana lokho. If your professional occupation requires official registration, provide date and particulars of registration. Ngakho-ke uma umsebenzi wakho lozowenza udinga ukuthi ube registered professional, shono-ke ukuthi warejistwa ngaluphi usuku, yes, nama-particulars. For instance, mawunesi ukuba i-Nursing Council, othisha kuba i-SACE, South African Council for Educators, kanjalo no-doctor, i-Medical Council. Okay, so mawuya ngokuthi akudingi lokho, uvese ubhale wena phakathi la ubani NA nala udate NA, registration number NA. Ungakhohlwa ku-page 1 ukubhala ama-initials. John Bucingo kumede uzokusubhala la kuma-initials ukuthi ubani uJJ. Ama-initials awamagama kuphela, ayi isibongo. Asambe siye kubani kwenye i-section subsection C, contact details and medium of communications. Okay, ungathintwa kanjani and kusetshenziswa ini mawuthintwa. Preferred language for correspondence, iluphi ulimi olukhethayo ukuthi umnyango waxhumana nawe usebenzisa iyona leyo ndlela leyo. Asithi method for correspondence. Okay, post, email, fax, telephone. Bese bethi ngezansi contact details in terms of the above. Ngakho-ke uma uthela i-telephone, kakhulukazi ama-cell phone number, uzobusubhala la in i-cell phone number. Ungaphambanisi la ukuthi ufike uthi ukhethe i-email ngezansi ubhale i-cell phone number, akusahambisani. Khetha indlela enjani obonayo ukuthi iyona oyimonithayo. Uma ngithi uyimonithayo, uma uthi i-boss uyali-check-a ne-boss zonke iy'nsuku. Uma uthi i-email uyawa-check-a nama-emails zonke iy'nsuku. Ungathi abaxhumane nawe nge-email ekubeni ukukhohlwe nokuthi unayo i-email. Sebenzisa indlela leyo oyimonitha zonke iy'nsuku, oyi-check-a zonke iy'nsuku. Bese siyadlula siya ku-section elandelayo. South African Official Language Proficiency. Ngakho-ke kuzilimi lezi ekuthiwa zisemthethweni asigcwalise information ozokusho wena uthi good, uthi fair, uthi poor. Alright, so la no-speak kwa-left, no-speak, no-right. Ochaza ukuthini? Ochaza ukuthi la kulezi y'khala lezi ey'phezulu ngibhala mina igama le-language. Uma kuyisiZulu ngizobhala kulesikhala ngithi isiZulu, ebese ngehla ngibheke ezansi. Uma ngibhala kulesikhala esingezansi la engikhombe khona, usho ukuthi ngiveza ukuthi u-speak nginjani ekukhulumeni isiZulu. Ngakho sengizothi good, bese bethi read and write. Uma ngi-good futhi kuwulimi lwami ngizosho ukuthi ngithini la, ngithi also good. Afrikaans ebese ngithi good,
good. Please ungaqamba amanga, ungathi ugood kwi-Afrikaans ekuphi khona ekuyikhulumeni ubungekho good, khuluma iqiniso laphana. Bese siya kwi-next section okubani, i-next section oku-E. Formal qualifications, from highest to the lowest. Ngakho-ke laphana wenze njani laphana, ubhala ama-qualifications akho, uqale nge-qualification phezulu ugcine ngephansi. Ngaya mazwi singakutholi uzokhuluma nge-qualification yase-high school, uqale ngayo ekubeni ube une-diploma noma esinye certificate. For instance, name of school or technical college, name of qualification obtained, year obtained. Ngakho uma une-degree uyabhala la ukuthi University of Zululand, BA in education, year obtained 2021. Then now say also you've got another qualification, a diploma, bhala igama lesikhungo la wafunda khona, and i-qualification ibizwa ngani, igama layo, wayithola ngamuphi unyaka, uze ugcine kuphi, ugcine kweyokugcina. Alright, ngakho uma uzoqala ngobani, ngo-grade bani, ngo-grade 5, lapho eqaleni ubhale u-grade 5, kusho ukuthi wena i-highest qualification yakho ubani, u-grade 5. Still under what? Formal qualifications. Senze njani lapho, sizonaka asambe sobheka amanothi ukuthi athini, athi departments must accept certified documents that accompany the applications with the certification that is up to 6 months unless the advert prescribes a longer period. Chaza ukuthi lapha number 7 iminyango iyanxuswa ukuthi sibheke laphana unumber 7 ugcizelela ukuthi iminyango iyanxuswa ukuthi imukele ama-documents, ama-qualifications are certified, noma ngabe isindala ngo-6 months kuya ngaphansi, kodwa sengaya-ke ngomthetho walowo mnyango, kodwa nje bekukuhle ukuthi noma isindala ngo-6 months iyemukele. Siya ku-current study. Njengamanje kukuphi la osafunda khona, kukhona yini institution ofunda kuyona, uqala ngayo institution ubususho qualification, University of Zululand, BA in education. Sesoya kuphi kwi-section elandelayo section 6 oku-F. Sine-work experience, also attach a detailed CV. Okay, sesibheka ngoba sengishilo ukuthi laphana page 1 uma ukukhombisile ukuthi una i-work experience, sekufanele uvezeke la uma ugcwalise lezi zikhala 1, 2, 3 ngoba kuveza ukuthi cishe una i-work experience engaphezulu konyaka owodwa. Kodwa manje kubhaliwe la ukuthi that is note 6 nge-work experience.
ngabe kusho ukuthini laphana unote 6 uthini? The applicant may submit additional information separately where the space provided is not sufficient. Ochaza ukuthi uvumelekile uletha more information uma kuya ngokuthi space osinikiwe usibona sinjani sisincane. Kusho ukuthi uyabona ispace osinikiwe lawo no 1 no 2 no 3 no 4. Ungathatha-ke iphepha eceleni wenze njani ulokhuze udwebe kahle ikhala ezithi ayifane nalezi bese uyaqhubeka uyabhala uma kuya ngokuthi le space sibe sincane. Last, no name of school, technical college, name of qualification obtained, year obtained. Uma kuya ngokuthi ilokhuza wafunda Empandleni High School, sobhala Empandleni High School. Then name of qualification, then you write grade 12, then year obtained 2021, kanjalo kanjalo. Sorry. Singaphansi kabani ska work experience, not in a formal qualification. Asibele khona i-colors 1 2 3 or not 6. Uma uya ngokuthi udinga ezinye ikhala usuzokwenza zokwabesha u6 ukuthi thatha iphepha elinye udwebe inlabo line bese uyaqhubeka. Okay, employer ubhala ke in igama lenkampani makuthi kwisikole esithile you write the name of the school, then post held wenzani admin clerk bese kuba from last no mm okusho ukuthi ubhala inamba ezimbili. Uma uJanuary 01 then YY that's the year. Lo osho ukuthi right ubheka in i-date owashiya ngayo unyanga nonyaka. Here reason for leaving usuzosho-ke ukuthi kungani washiya. Uma waxoshwa you were fired, or uma waphela isikhathi sezivumelwano, that is the end of contract. Write iqiniso la, bhala iqiniso. If you were previously employed in the public service, is there any condition that prevents your reappointment? Uma ubuke waqashwa umnyaka ngaphambilini, zikhona nezimo eziphoqayo ukuthi ungaphindi uqashwe. Mazingakho uzothini? No. If yes, provide the name of the previous employing department and indicate the nature of the condition. Uma yebo uyiqiniso ukuthi wake wangena emnyangweni waphuma akusavumelekile ukuthi ubuqashwa, shono bhala imininingwane yonke. Uma kungenjalo bhala u-NA uthi not application. Bese siba nani la next section section yokugcina. La sino name, sino relationship to you, sino telephone number during office hours. La eqaleni ubhala igama lakhe, abanye bane babona uname bangabe besasibhala isibongo, kanti uma kuthiwa name engabhali username uyaphoqeleka ukuthi ubhale kokubili igama nani nesibongo.
bese siya kwi-relationship. Kwi-relationship ilapho abantu abenza amaphutha kakhulu. Uma kuba umuntu lona ngempela okuyiposition yokuthi angakwazi ukubheka ukuthi umuntu oziphatha kanjani, kakhulukazi ngokomsebenzi. Mhlawumbe khona umuntu ongakwazi ukusho ukuthi wena umuntu osigcinayo yini isikhathi, umuntu okhuthele yini. Awukwazi ukuthi la usuke wena uthi ilokuza la ufike ufake la Mavis Ngoma, ebese kuthi la number 2 relationship to your mother. Akekho umama ngempela ongathi mase ethola ucingo ukuthi uqhamuka emsebenzini bafuna ukwazi ukuthi umuntu onjani ongakwazi ukukhuluma objectively ngawe. You see that? So ama-references akwazi ukuthi uzothi brother, friend and so on. Ilokhu zidocument yomsebenzi lena kudlala. So for instance, abantu abangakwazi ukukhuluma ngawe cishe objectively, uma usonda kungaba umfundisi, waya esikoleni kungaba uthisha, kungaba umuntu okwazi ngokomsebenzi. Asingadlali masifika kule section le, sizobhala ama-relationship. Kuthi relationship akusho ukuthi isihlobo sakho, usubhala ubrother no mother, no sister-in-law, no brother-in-law. You see that? Uma wenza kanjalo uyilehlekisela amathuba. Siyabhala-ke la name John Ngoma, relationship to you, that is computer educator, telephone number 082-721-7127. Then sesiza kwiphathi yokugcina ngci kwifomu yakho. Le phathi lena sibiza ngokuthi i-declaration. I declare that all the information provided, including any attachments, ngiyafuma ukuthi yonke information engiyifakela kanye namaphepha engibuya ngawasebenzisa lapho okutholakala ukuthi ikhala encane khona is complete and correct to the best of my knowledge. Into ephelele futhi ngolwazi lwami lonke, iqiniso lodwa. I understand, ngiyaqondisisa futhi, that any false information provided will result in my application being disqualified or disciplinary action taken against me if I am appointed. Ngiyaqonda futhi ukuthi uma kutholakala ukuthi ngaqamba amanga, kukhona okuyokwenziwa kumina. Uma ngagcina ngiqashiwe amanga ami, kukhona uqondisa kwegwegwe engiyokuthola. Bese siya kubani? Ku-signature. Usoyibhala i-signature, usubhala udate. La ungakhohlwa ukubhala ama-initials uma ngamagama akho. John Jumbo Ucingo Ngoma, uzothi JJ here. Size la kwi-signature. Yenza sure ukuthi i-signature i-original. Uma kuya ngokuthi ufuna uku-apply ey'ndaweni eziningi ngesikhathi esisodwa, into ongayenza ukuthi ungayibhala information injani, information kwiform ongayisayini, iform bese uyaphotocopy. Angabi yini i-signature enjani photocopied, akube i-original signature. Uma ukhuthelele ungabe usugcwalise iform e-original ngesikhungo ngasinye, kodwa nje kungenzeka ukuthi i-signature yakho uyithumele it was photocopied. Ungakhohlwa futhi ukubhala i-date. Wangasayina wangayibhala i-date, sekuphelile nge-application yakho. Good luck, sengathi ungawuthola
umsebenzi. Siyabonga ukuthi wenze njani ulalele uze kushaye kuleli thuba. Siyakuncoma.